Ukuphenduka kwakho empilweni akuqali ngokushintsha izinto ezizungezile, kodwa ngaphakathi kwakho. Kuyasenzakala lokhu, njengokuthi awudingi umsebenzi omusha, noma imfundo ephakeme, noma amandla aphezulu. Kunokuba yilokho, yikhona into eyodwa nje ozodinga ukuyenza, umkhuba omusha. Abantu abaningi abazenzi lokho, ngakho-ke bayaphila impilo efanayo njalo. Ubuzeke ngoba abantu abaningi bezama kangaka, kodwa basala khona nje. Kubukeka sengathi kukhona isigqila esibonakali esihlukanisa abaphumelelayo nabanye. Kungakhathaliseki ukuzama kwabo, baqhubeka bebuya lapho baqale khona. Akukhona ngoba bayaluthanda ubuvila, kodwa ngoba bacabanga njengabanye abantu. Nami ngangikunjalo iminyaka eminingi. Ngiyaphakama, ngiye emsebenzini, ngikhokhe izikweletu nje njalo. Alihlosi imali, amandla, futhi ngangiyibona into evamile. Sasifana nabagibeli ebhasini, sihamba kodwa singaphuli. Sifundiswe ukuba impumelelo iqala ngemfundo, umsebenzi ozinzile, nokukhula emsebenzini. Kodwa kuthiwani uma ngithi lokho kusebenza kubambalwa nje? Ngaqala ukubuza le mibuzo ngesikhathi ngifunda incwadi ethi Think and Grow Rich. Ngangingumuntu oqondile, ngingaziqondi amandla ami. Ngangingacabangi ukuthi ngingafinyelela ebuntwini obukhulu. Anginalo iziqu, noma okuhlangenwe nakho, noma uxhumano. Kwakungathi izwe lithi impumelelo ayikho kimi. Yona leyo into ebaningi abayiphethayo, ukuzithoba. Anginazo iziphiwo, angikwazi ukusebenza ngeminingwane, umlando wami awungincedi, sekuphelile isikhathi sokuphenduka. Konke lokhu ukukhipha amandla kwenu. Okuyisidina, kukhona okufihliwe, uziqeda wena ngaphandle kokukwazi. Ucabange ngezikhathi ozilimisile ngoba ucabanga ukuthi awukwazi. Zingaki izikhathi ozilimisile ungakabi nakancane? Iqiniso lithi, uma ufuna ukushintsha impilo yakho, kufanele ushintshe indlela ocabanga ngayo nsuku zonke. Lokhu kuyinto eyodwa oyidingayo. Akwanele ukucabanga okuhle okwesikhathi esithile. Kufanele ubuze nsuku zonke ukuthi yini ekuholele lapha. Ukuqala kwami kwakukubona konke engangikucinga ngami nemali. Nxa ngithi kunzima lokhu, noma lokhu akusona kimi, ngangikulobhisa. Bese ngishintsha umbono ngemibuzo ethi, ngingalenza kanjani lokhu? Umbuzo uqala ukusebenza. Ukususa ekubukeni kuya ekwenzeni. Lokhu kuguqula amandla akho, izenzo zakho, nemiphumela yakho. Abahlola eHarvard Business School bafumanile ukuthi indlela esicabanga ngayo ngamandla ethu iyona ebaluleke kakhulu kunokuqonda noma imfundo. Abantu abacabanga ukuthi bangafunda, bakhule, baqonde, baqhubeka bafeze okuningi. Cabanga ngabantu abaneziqu eziningi, kodwa basengaboshwe izikweletu, behluphekile. Kanti abanye abaqalile kungekho lutho, bakhula ngoba bacabanga ngendlela ehlukile. Oprah Winfrey uyisibonelo esicacile. Waqala ebuphangini, kodwa washintsha indlela yakhe yokucabanga. Wakha impilo ehlukile, wahlula izimo, wakha umbuso wakhe. Akulandelanga izindlela ezivamile, wakha ezakhe. Mina ngangilinda amafutha, ngihlambulula, ngingenawo umqondo. Ngangihlanza ihhovisi $3 kuphela ngenyanga. Ngaphansi kweminyaka emihlanu, i-cleaning business yami yayiseToronto, Montreal, Boston, Atlanta, London. Ngangenza imali engaphezu kokulindelekile. Konke lokhu kwakungekho ngenhlanhla, kodwa ngoba ngayeka ukucabanga njengabanye abantu. Qala ngokuzibona. Lapho udla ngokwakho, uzwe izwi lakho ezingqondweni. Lithi ungakwazi noma awukabi lutho. Lithi impilo inzima noma ulawula impilo yakho. Lithi imali imncane noma baningi abanayo. Le mibuzo ibaluleke kakhulu. Ibonisa ukuthi yini ekulawula. Ngingakunika inselelo. Izinsuku eziyisikhombisa ezizayo, bhala zonke izinto ezimbi ozicabanga nguwe nemali. Bese uziqamba kabusha, njengokungathi usekulungele ukuphumelela. Kunjalo nsuku zonke. Kubukeka kulula, kodwa yilokho okuqala ukushintsha. Awudingi ukuba omunye umuntu. Yeka nje ukucabanga njengabanye abantu. Ngoba abanye bayalahleka. Wena awudingi ukulalahleka. Ungakhetha ukushintsha. Konke kuqala ezingqondweni.
Abantu abaningi bayaphuca amandla okuphakama. Bacabanga ukuthi ukukuqonda okukodwa kunjalo. Bafunda incwadi, babukele ividiyo bazizwe kahle, bese kuya emuva. Babuyela emikhubeni efanayo, nemiphetho efanayo. Kungani? Ngoba abafundi kahle. Ukuphindaphinda umqondo kuze uqine engqondweni, kuyinto engishintshile impilo yami. Akuyona nje imfuneko, kodwa kuyisayensi. Ubuchopho buyakhula ngokuphindaphinda umqondo. Nxa uphinda umqondo, uqinisa uxhumano lwenu lwezinzwa. Uyakhula. Ngingakhumbula ngokucacile lapho ngiqala ukuzwa ama-audio ka-Earl Nightingale. Angizange ngikuqonde konke, kodwa kwakukhona okuthile ezwini lakhe elikwenzayo ukuba ngibuye. Ngabuya futhi ngalizwa kabusha. Kakhulu. Kwaba yingxenye yami. Ngingalukhuluma ngekhanda olunye lwemiqondo ebaluleke kakhulu. Sizama ukunciphisa okufanele sikwenze, futhi siyabona abanye bekwazi okungekho kithi. Ngilizwile izikhathi eziningi kangaka. Lapho ukukholelwa, izenzo zakho zishintsha. Uqala ukusebenza ngendlela ehlukile. Izwe liyabona lokho. Akuwenzeki ngaso leso sikhathi. Akukho muntu olizwa iqiniso bese ephenduka ngaso leso sikhathi. Kufanele uphinde kuze ubuchopho bakho bukumukele. Kufanele ukhethe, uzimisele, ube nomqondo. Kufanele ukhethe ukuthi yini oyifundayo, ngoba uma ungenzi njalo, izwe lizokwenzela wena. Ithi izaziso. Mabuze lo mbuzo, uyaphindiphi nguwe? Ukuthi awukwazi? Ukuthi impilo inzima? Ukuthi awuzalelwanga lokhu? Noma ukuthi ukhula? Ufanele okuningi? Uyathuthuka? Lokho oyikhethayo, yilokho oyiyo. Akubaluleki okwedlule. Okubalulekile yilokho oyikhethayo manje. Ngoba ngokuphindaphinda, ungabhala kabusha impilo yakho. Ukungabaza akuyikhuli. Kuhlakanipha, kodwa kuthi kumisile. Unembono, ufuna, unesifiso bese kuvela izwi elithi, kuthiwani uma kungasebenzi? Kuthiwani uma ngingaphumeleli? Kuthiwani uma nginganelisi? Ngangilibonile leli zwi. Lalihlala kimi. Langiqeda ngiyiluthanda impilo yami. Ngangiyithanda imfihlo. Ngangiyithanda uthuli, ngingalizwa. Ngangifuna ukufundisa abanye, kodwa ngangingakwazi ukukhuluma phambi kwabantu abambalwa. Ngingakhumbula lapho ngisemincinini omkhulu, ngibeka lapho, ngibona. UBill Gove wayekhuluma. Wayephambuka esithi, uma ngifuna inkululeko, kufanele ngibe mina. Hayi mina abantu abafunayo. Mina ngempela. Lokho kwangithinta. Ngezwa izwi lika-Earl Nightingale, sizama ukunciphisa okufanele sikwenze, futhi siyabona abanye bekwazi okungekho kithi. Ngaqonda ukuthi ukungabaza kwami kwakungelona iqiniso. Kwakuyindlela engangifundisiwe ngayo. Ngangifundiswe ukuba anginamaqhawe. Ngangifundiswe ukuba ngingaphumeleli. Ngikwamukele njengeqiniso. Ukungabaza kunamandla uma ukukholelwa. Uma uqala ukubuza ngomqondo ofanayo, into iyashintsha. Uyabona ukuthi akulona iqiniso. Namuhla ngikhuluma nabantu abaningi emhlabeni. Ngiyamboza ngethemba. Ngibona ikhamera. Kodwa akwenzeki ngesikhathi esifushane. Ukungabaza kwaphela njengoba ngenza naphezu kokungabaza. Nxa ngikhuluma, ngibonisa ukuthi kwakungelona iqiniso. Uqala ukuthemba. Uma uzizwa unento enkulu, kodwa uzibamba ngokucabanga ukuthi awunawo okuhlangenwe nakho, noma akukho muntu ozokuzwa, noma sekuphuthuma lokho ukungabaza, kunamandla okukususa. Ucwaningo olukhulu lubonise ukuthi ukwesaba ukwahlulelwa nokungabi nakuqiniseka kuyona into emisa abantu, kunokunqikaza noma izikhathi. Abantu bayahlala ngoba bacabanga ukuthi abanakho, nakuba benakho. Ukungabaza kubi, futhi kuyahlukanisa. Uyabona amandla abantu, kodwa awukwazi okuyakho. Uthi kubangani bakho, ungakwazi, kodwa awukwazi kuwe. Ukungabaza kuhlala khona lapho kungafanele kuhlale khona. Ngingubuza, uzokuvumela nini ilizwi lakho likulawule? Uzokungabaza nini into ongazamanga? Awudingi ukuba ulungile ngokuphelele ukuqala.
kufanele uzimisele ukwenza naphezu kokungabaza. Yilokho okuqeda ukungabaza. Zonke izinyathelo, izehlakalo, yonke into iyalwa nokungaziqiniseki. Uyayeka ukucela imvumo. Uyeka ukulinda isikhathi esifanele. Uyeka ukukhathazeka ngokuthi abantu bazokuthini. Uyaqala ukwenza. Ukhululeka. Namuhla ngibona ukuthi ngingaphuthelwe yini uma ngingayilaleli lelizwi. Ngingena zikhangiso, ngingazange ngihambe emhlabeni, ngangingancishi abantu abaningi. Konke kwakungaphesheya kokungabaza. Ngiyadlula. Wena nawe ungadlula. Kufanele uqonde ukuthi ubungabaza abukwazi ukulawula impilo yakho. Wenze. Naphezu kokuthuthumela noma ubengaqiniseki. Ukuqiniseka akuyona into yokuqala. Yiyo into ephuma lapho ube nesibindi sokuqhubeka naphezu kokungabaza. Yilokho okuqhubekayo. Yilokho okushintsha impilo. Ubuze ngoba abanye abantu bashintsha impilo yabo, kanti abanye bayaphila nje ngezinga. Banzama, bafunde izincwadi. Baye emihlanganweni futhi kuyaqhubeka, kodwa ababuyela emuva. Impilo yabo yemva. Ukuthuthumela kuyahamba, amandla ayahamba, imikhuba yabo yabuyela. Lokhu kwenzeka njalo. Yiyona leyo into ebangela ukuba abantu bazizwe sengathi baqala kabusha. Akwanele ukufuna imiphumela emincane. Kufanele ufunde ukwakha imiphumela ehlala njalo. Imiphetho ehlala njalo. Lokhu kwenzeka lapho ube nesisekelo esiqinile, lokho okuqala kuwe, lokho okukholelwayo ngawe. Ngiyibonile lento, ngibuka abantu abaningi. Baphumelela ezinsukwini zokuqala. Bathemba, bayenza imisebenzi yabo, baqonda umqondo, kodwa uma bengayigcini leyo ndlela, konke kuyahamba. Babuyela emikhubeni efanayo. Kungani? Ngoba babezama ukwakha impilo entsha ngengqondo yakudala. Kungakho eProctor Gallagher Institute sasenza ngendlela ehlukile. Asifuni ukushintsha ngokushesha. Sifuna ukushintsha ngokuphelele. Imiphetho ehlala njalo. Yilokho okushintsha impilo. Ngaqala ngamadola amathathu kuphela. Abantu abaningi bangathi lokhu akusebenzi. Lokhu kulula. Kodwa mina ngangibona ngendlela ehlukile. Nsuku zonke ngangizibona ngakha into enkulu. Ngangiphinda ukuthi lokhu kuqala nje, ngakha inkampani ezinzile. Kwaba njalo. Ngemuva kweminyaka emihlanu, inkampani yami yayiseToronto, Montreal, Boston, Atlanta, London, konke kwaqala ngamadola amathathu neqhawe eliqinile. Okwangenza ngakhula kwakuwukuzimisela okuningi ngokuba ngumuntu ohlinzeka njalo. Lokho ungakwenza kungakhathaliseki isithombe sakho. Ungathengisa, uthintane nabantu, usebenze akubaluleki. Okubalulekile yimiphetho oyikhethayo. Kufanele uzikhulule ekukholelweni kokuthi ikhosi, noma incwadi, noma ubusuku bonke buzokushintsha konke. Bangenza iqala, kodwa ukushintsha kuqala lapho usebenzisa okufundile, kuze kube yingxenye yakho. Kufanele uphinde. Kufanele uzimisele. Kufanele ubuyekeze imikhuba yakho, uhlangane nokukholelwa okudala, uqonde ukuthi ngezinye izikhathi kuzoba nzima. Kodwa kufanele ungaphinde uvumele ukushintsha okusheshayo. Uma ungakhi isithombe esisha, esiqinile, uzobuyela esithombeni esidala. Esicabanga ukuthi imali inzima, impumelelo ingabambalwa, injabulo iyihlandla, hayi isinqumo. Lokho kuyachitha zonke izinto ezinhle. Ucwaningo lweStanford University lubonise ukuthi abantu abaphindaphindayo bayagcina bashintsha izinto, kunezinga labo abangaphindi. Okuqine kakhulu, okuqondile, okuhle, okuhlala njalo. Ubuza ukuthi ungazenza kanjani izinto ezihlala njalo uma konke kungazinzi. Impendulo ilula, uqala kuwe. Izimo zingaba nzima, kodwa uma isithombe esikuwe siqinile, azikho izimo ezingakuqeda. Awuyihlulwa yizimo. Ukuthi ube yisibani esikhanyayo phakathi kwesiphepho, uqine kakhulu, ngisho noma izinto zikukhuza, kuyinto ebalulekile. Zibutsane, yikuphi ukushintsha ofuna ukukwenza ekuphileni kwakho namhlanje? Imali yakho, ubuhlobo bakho, impilo yakho yomzimba nengqondo, ukuzethemba kwakho.
Okubaluleke kakhulu, ingabe lokhu ukushintsha okuyigxathu nje noma ukuzimisela okuphelele kokuguquka okujulile nokuhlala njalo? Impendulo izokutshela ukuthi ngemva kwezinyanga eziyisithupha uyokuvuna imiphumela yalolo shintsho noma uyozizwa ubuhlungu bokubuya endaweni oqale ukhona. Ukuphumelela okuqine kakhulu akuyona okuvela ngokushesha, kodwa okuhlala njalo okuyisisekelo sempilo entsha. Ungakwakha lokho. Ungaba yilowo ohlukile, umuntu ophethe ukushintsha okuhlala njalo. Uma lokho kwenzeka, okuyinkimbinkimbi kuzovela kulula, okungenakwenzeka kuzovela kuyiqiniso. Inkululeko enkulu kunazo zonke ukwazi ukuthi awudingi ukuba ngumuntu ohlukile ukuze uphumelele. Akudingeki uzikhandle, uzilungiselele noma uthokozise abanye. Zivumele nje ukuba ube nguwe, ngezimvo zakho, amandla akho, izimiso zakho, nezinjongo zakho. Inkinga iwukuthi abantu abaningi baphila ngokulingisa abanye. Bafuna ukuba umsebenzi abazali babo ababefuna, umlingani othandekayo abanye abamfunayo, noma umuntu ohloniphekile emphakathini. Bese bekude nabona, beba ngabantu abangenamqondo. Nami ngenze lokho isikhathi eside, ngizenza ngokuthi ngiyilowo abantu ababefuna ukuba ngiyena. Ngangizama ukuba indoda enkulu, umsebenzi ongenamhlalaphansi, umuntu oqotho. Ngangingakhulumi ngezwi lami, ngenza ngokwalowo ngangicabanga ukuthi kufanele ngibe yena ukuze ngamukeleke. Kepha ngaphakathi ngangizizwa ngiboshiwe. Kwaba sengathi ingxenye yami yeqiniso yayiboshiwe, ilinde ithuba lokukhanya. Ngelinye ilanga, ekuqaleni kwendlela yami, amazwi athile ashintsha konke. UBill Gove, omunye wabakhulumi abakhulu kunabo bonke, wathi esiteji, uma ngifuna inkululeko, kufanele ngibe mina. Kungekhona mina ongacabanga ukuthi kufanele ngibe yena, kodwa mina ngempela. Ngaleso sikhathi into ethile ngaphakathi kwami yashintsha. Kwaba sengathi uchaza ngempela isimo sami. Ngaqonda ukuthi uma ngifuna inkululeko yengqondo, yemali noma yomoya, kufanele ngishiye ubuqili bami futhi ngiqale ukwakha ingxenye yami yeqiniso yangaphakathi. Lokhu akusho ukuthi ungazinaki iziphambeko zakho noma uzivumele ebuthakathaka. Kusho ukuthi yeka ukufihla ubuwena. Kusho ukwazi ukuthi ubuwena yilona ilungelo lakho elikhulu. Kulokhu kuphila ngeqiniso lapho uthole khona umusa, lapho uthola khona ubuciko bakho, ukuqonda nesibindi. Kulokhu kuphila kuphela lapho uthola khona into enkulu nehlala njalo. Okuqalayo ngokubonakala kuzoqina, kepha okuvela eqinisweni kuhlala njalo. Ubone kangaki ukuthi kunzima kangakanani ukugcina umfanekiso? Kuyabanzima kangakanani ukuqapha wonke amazwi, izenzo, nezisombululo zakho, ukuze uthole ukwamukelwa kwabanye. Lokhu kudla amandla obomi ongawakhi, uwasebenzise, uphumelele ngabo. Abantu abaningi banesidingo sengqondo, kungekhona ngenxa yokuntuleka kwesiphiwo, kodwa ngenxa yokuchitha amandla abo ekugcineni ingxenye yabo engaqondi. Umphumela ohlungu walokhu kwaba uRobin Williams. Omunye wabantu abaphambili ecinema, wenza izwe laseka, wahlaba abantu abaningi umxhwele. Kepha wayenengqondo engenalutho. Waphila ngokuzama ukugcina umfanekiso womuntu omnandi, kuyilapho elwa nobuhlungu obujulile abangazange abukhumbule. Ukungafani phakathi kwalokho ayekhona nalokho okwakudingeka abe yikho kwabulala. Angikukhulumanga lokhu ukuze ngikushaqise, kodwa ukukhombisa ingozi yokuphila kude nobuwena. Awudingi lokhu. Unganquma namuhla ukumisa ukulwa nawe futhi uqale ukusebenza ngeqiniso lakho. Yeka ukuzama ukufana nabanye futhi uqale ukwakha izwe ngobuso bakho beqiniso. Impumelelo yeqiniso, ehilela ukuthula, ukwaneliseka, intuthuko, nenkululeko, iyavela kuphela uma uhambisana nobuwena beqiniso. Manje ungase uzibuze, kuthiwani uma ngibonisa ubuwena bami futhi abantu abangathandi? Yilowo ngumqondo. Abantu ababalulekile, abantu obuzobakhangisa, ubabangele umxhwele, ubabangele ushintsho, ubancedise, yilabo abazokunamathela eqinisweni lakho. Okunye, akukaze kube ngawe, kodwa ngokuqonda kwabo. Ngokuya ngophando lwase-University of California, abantu ababonisa ubuwena bemvelo emsebenzini abaningi banamathuba okukhula,
kepha bachaza amazinga aphezulu okuphumula, ukuzethemba, nokwaneliseka ekuphileni. Ngamafuphi, ukuba wena ubuwena kuyinto enhle. Kuyindlela elula, ephumelelayo, futhi ekuguqula kakhulu. Manje, cabanga, yiziphi izingxenye zempilo yakho lapho uzama ukuba ngumuntu ongengenawo? Yini oyenzayo, noma oyiyeka ukwenza, ngoba wesaba ukwahlulelwa? Uliphi indawo olimaza khona ukuze uhambisane nokuqonda okungelona elakho? Yimibuzo ebuhlungu, kodwa edingekayo. Ngoba njalo lapho uzicimile, uyancipha. Izwe liyakudinga ukukhanya kwakho, izwi lakho, imbali yakho. Uyakudinga ukuze wakhe impilo eyakho, hayi ukulingisa. Ngakho khetha. Khetha ukuphila ukwamukelwa futhi uqale ukuphila ukugcwalisa. Yeka ukufihla izimvo zakho, amaphupho akho, indlela yakho yokubuka impilo. Ngoba lokho kuzokukhipha ezindaweni ongayifinyelela kuphela wena. Inkululeko oyifunayo ayikho ekutheni ube ngumuntu ohlukile, kodwa ekuzivumeleni ukuba ube wena. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi impumelelo iyinkinga yethamsanga, ukuba endaweni efanele, ngesikhathi esifanele, noma ukwazi abantu abafanele. Kepha ababoni ukuthi impumelelo yeqiniso iqala ngokunquma ukuthatha uxanduva oluphelele lwempilo yakho. Angikhulumi ngokuzisola ngakho konke okungalungi, kodwa ngokuthile okunamandla kakhulu, ukuthatha uxanduva kwakho konke okukholelwako, okukuzwayo, onqumayo, nokuzenzayo, ngisho noma izimo zingekho ngaphansi kokulawulwa kwakho. Iqiniso liwukuthi uma ubeka icala kwakho konke okungaphandle, uhulumeni, inhlekelele yezomnotho, abazali bakho, ubuntwana bakho, umqashi wakho, imakethe, ubeke amandla esandleni sokuthi awukwazi ukulawula. Ngesikhathi amandla engekho, impilo yakho iyoba khona. Lokhu kuqonda kufike kimi ngemuva kwesikhathi eside sokunganeliseki. Ngangijwayele ukubiza icala konke, uhlelo, ukuntuleka kwamathuba, imfundo yami. Ngangithi akuhambi kahle ngoba izwe alilungile. Kodwa ngelinye ilanga, ngazibuza umbuzo olula owangishiya ngingakhulumi, uma lutho olungashintshi, yini engingayenza ngalokho enginakho manje? Yilapho ngabona khona ukuthi into eyayingivimba ekukhuleni yikuthi ngangisengakazimi ukuthi impilo yami yayiyisibopho sami. Kusukela ngaleso sikhathi, konke kwashintsha. Ngayeka ukulinda into engaphandle engisindise, futhi ngaqala ukwenza njengomuntu obhala isikhathi sakhe. Ukuthatha uxanduva oluphelele kuyabanzima ekuqaleni. Uqala ukubona izinqumo ezingalungile, ukungabi namandla, ukugcina izinto, indlela oziphatha ngayo izimo. Kubuhlungu ngoba azikho ezinye izaba. Kodwa ngesikhathi esifanayo, kuyinkululeko ngoba manje ungashintsha. Manje unamandla. Umphumela ocacile walokhu uWill Smith. Iminyaka eminingi, ukhulumile obala ukuthi, kunokuba azibeke njengomhlupheki wezimo zobuntwana obukhulu kanye nendawo aphila kuyo, wanquma ukuthatha uxanduva kwakho konke okumenzekayo, ngisho nezinto ezingabonakala sengathi azisona icala lakhe. Leli qonda limenze waba omunye wabaculi abaphumelelayo emlandweni weHollywood. Waqonda ukuthi uma ulinda izwe likunikeze izimo ezifanele, uhlala ukhona. Okuphambene nakho kuyiqiniso. Abantu abaningi ababoshiwe ezindinganeni zokwehluleka bahlala bethola isizathu esingaphandle kwakho konke, angikwazi ukukhula ngoba umqashi wami akayiqapheli imisebenzi yami. Angenzi imali ngoba umnotho awuqinile. Angifuni lokho engikufunayo ngoba abazali bami abangisekeli. Kubonakala kuyiqiniso, kepha yindlela ingqondo ethola ngayo ukuthi ikubeke endaweni yokuphumula. Indawo yokuphumula ayikaze ikhiqize izinto ezinkulu. Ubone kangaki abantu bethi ngaze ngizama, kepha akukubanga kahle. Manje, buza lowo muntu ukuthi uzame kangaki. Ngokuvamile, bekuyisikhathi esisodwa, mhlawumbe amabili. Lokhu akuyona ukuzama ukulindela isimangaliso. Omunye othatha uxanduva uzama izikhathi eziyikhulu, uma kudingeka, ngoba uqonda ukuthi umphumela uqaphela ukusebenza ngokuqhubekayo, hayi ithamsanga. Ngokuya ngophando lwase-University of Pennsylvania, abantu abathabatha uxanduva olukhulu lwemiphumela yabo banamathuba angama-76 okufinyelela imigomo yabo yesikhathi eside kunalabo abagcina icala labo ezinye izinto.
Lokhu akuyona umbono, luqobo lwesayensi. Futhi yilokho okuhlukanisa abaphumelelayo kulabo abafuna nje. Awulawuli ukuhamba kwezimoto, isimo sezulu, abantu abacabangayo, noma lokho okumenzeke ekuphileni kwakho. Kepha ungalawula indlela obuyisela ngayo konke lokhu. Futhi lokhu ukukhetha, okuphindaphindwayo nsuku zonke, kwakha impilo entsha. Okuthile okuncane, njengokukhetha ukuvuka ngisho noma udle, njengokukhetha ukuphendula ngokuthula kunokuthukuthela, njengokukhetha ukuma ngisho noma kunzima, konke lokhu kuyakhela into emangalisayo. Mhlawumbe manje ubhekene nento engabonakala ingaphansi kokulawulwa kwakho, ubunzima bemali, ubuhlobo obukhulu, indawo embi, ukulahlekelwa. Kepha, ngisho nalapho, kukhona indawo lapho unganquma khona, ngiyobuphendula kanjani lokhu? Yilona indawo lapho umlingo uqala khona. Yilapho ubuyela khona ekulawuleni impilo yakho. Uma uthatha le ndawo, wonke umhlaba uyaphendula isinqumo sakho. Ngakho-ke, yima manje ucabange, yiziphi izingxenye zempilo yakho lapho usalinda khona othile ashintshe, isimo sibe ngcono, izimo zibe zinhle. Yiziphi izingxenye lapho usalinda khona izinqumo ngoba uzizwa uyisikhungo sezimo. Namuhla yilona ilanga lokuyishintsha lokho. Ngoba uma unquma ukuthatha uxanduva oluphelele, ngaphandle kokuzisola, ngaphandle kokwahlulela, kuphela uxanduva, awushintshi kuphela impilo yakho, uziguqula. Uba yimbangela, hayi umphumela. Uma uyimbangela awunamandla. Ngisho noma kuyisinyathelo esincane, lokhu kuhamba kulokhu kunikeza umehluko omkhulu ekuphileni kwakho nasekusasa kwakho. Manje, lungiselela ukunyuka esiteji esilandelayo ekuhambeni kwakho kokuhlakanipha, ngoba ividiyo elandelayo evela esikrinini lakho izokukhipha kulolu hambo lokuziphucula. Lithuba lokuthi ube ngcono okungenani nge-one. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha nami, futhi ngilindele ukukubona evidiyo elandelayo ukuze siqhubeke ndawonye kulolu hambo lokuba ngcono.